2 ngakufunda ku-verse 17. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabantu bonke asebefakazile la. Simnikeza udumo. Into engijabulisa kakhulu ile nto lezi nto abayikhulumayo yazi ngikangizazi. Kube bekuthiwa ngibabuze bengizoyiphika kodwa ngoba zisophambi kwethu futhi zikhona mina angizazi. Angizazi ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uma bengizozazi mhlawumbe bengizolimala kumoya. Ngibona negama elithi nelile nzuzi ngoba bengibhala ngifaka ku-YouTube. Angisakhumbuli nelile angazi ukuthi nelile. Nabaningi abakhulumile la bethi basizakala kanjani. uNkulunkulu vele endlulise yonke leyo. Ngiyambonga-ke ngoba kunesizathu sokwenza lokho. Ngoba ilapho eshayeka khona abafundisi abaningi ukuphakama. Aphakama umuntu ukuthi wenzani. Yabona njengoba ngilahlezi ngilalele nje ngathi kukhulunywa ngomunye umuntu hayi. Ngiyambonga-ke uNkulunkulu ngalokho. Asiyeke ezweni leNkosi lesidlo. Ake ngikhuleke. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onesihawu. Siyabonga siyadumisa ngosuku lwanamhlanje, usuku lokugcina ku-2023. Ngesikhathi sokuqala u-2023 besingazi ukuthi sizophetha sisaphila. Kube kuhle kuwe ukuthi ubalandele abanye kodwa usishiye thina. Kwangathi ngaba yilona loyo abe nesizathu azi ukuthi kungani esalile. Kodwa siyasazi izizathu esingaphezulu kwakho konke ukuthi ngoba awukhohliwe ukusilanda kodwa uyasibekezelela ukuba yilona loyo aphenduke ngokuphelele azafinyelele eklasini yeqiniso. Asazi-ke noma sidlalile ngalonyaka noma siwusebenzisile ngendlela. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ube kanye nathi kulezi inkonzo zezwi, inkonzo yesidlo nenkonzo yezwi lanamhlanje. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Khazimulisa igama lakho-ke Nkosi, ubonakalisa amandla. Singadli lesi sidlo ngoba sithi esokugcina sonyaka, kodwa sisidle ngoba sifanelekile. Ngoba lesi sidlo singuwe uqobo, lesi sidlo singumoya ongcwele. Osidlayo lesi sidlo kungafanelekile. Uhlambalazile umoya ongcwele elithi izwi lakho kuMatthew chapter 12. Uhlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelele kuleli ndawo elizayo. Sisize Nkosi singadlali ngaso lesi sidlo. Ushilo kuJohn chapter 6. Wathi isinkwa sokuphila ozayo kuwena kasoza lamba. Waphinde washo Nkosi wathi odla inyama yakho aphuze igazi lakho unokuphila okuphakathi. Sisizeke Nkosi singadli lesi sidlo singafanele bese silanda ukufa kwesibili. Ngiyacela Nkosi kube yilona loyo azihlolisise abone ukuthi kufanele yini. Inkonzo yokugcina yezwi sinikela kuwena. Sibonga kakhulu ngabo bonke asebefakazile baliphakamisa igama lakho. Ngiyabonga Nkosi ukuthi wangenza ngaba yilento engiyona ekhohlwayo engakhumbuli lutho. Wangenza ngaba imbongolo oyigibele. Qhubeka Nkosi ugibele ungise lapho ufuna nguse khona. Ngoba ngikwazi mina ukusa lapho uthanda ukuya khona ngaphandle ukuthi kube wena ongisa lapho ufuna ngikuse khona. Kuba phakathi kwethu namanje sinikela wena wonke umsebenzi ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Kufundeka kanjena. Luke chapter 22 verse 17. Wamukela isitsha wabonga wathi, thabathani lokhu nabelane ngokuba ngithi kini kusukela manje angisayuphuzo kwesithelo somvini uzufike umbuso kaNkulunkulu. Wayesethabathisa wabonga wasihlephula
wabanika wathi lokhu kungumzimba wami onikelwa nina, yenzani lokhu kuba nimkhumbule. Kanjalo-ke nesitsha emva kokudla ethi lesitsha sizivumelwano esihle egazini lami elithululelwa nina. Kepha bhekani isandla somkhaphelayo sinami etafuleni. Ngokuba indodana yomuntu sihamba njengokumisiweyo, kepha maye kulowo muntu ekhashelwa ngaye. Base beqala ukuzana bodwa ukuthi kungase kube ubani kubo ozokwenza lokho na. uNkulunkulu akaphosise ukufunda kwethu la. Isidlo seNkosi sengishilo emkhulekweni wami ukuthi siwuNkulunkulu uqobo lwami. Ngoba elinye lamagama kaJesu mawufunda uIsaya 9 qala kuverse 6 no7 elithi sizalelwe umntwana, ungumeluleki elinye igama lakhe umangalisayo, unguNkulunkulu onamandla. So mawuthi uNkulunkulu ubize bona bobabili, ngoba uJesu naye unguNkulunkulu. Ngakho-ke ilona loyo kufanele aqaphele odlala isidlo, azi ukuthi uma esidla engafanele uzidlela uzela icala. Kusho njalo abaseKorinte bokuqala chapter 11 verse 23 qhubeka lithi akube nalona loyazihlolisisa. Uma udla icala-ke unecala egazini nasemzimbeni weNkosi, ubani uzoya kuye abesekuthethelela na. Isikhathi-ke sokuthi lona loyazihlolisisa. Ukungasidli isidlo seNkosi ngeke kukufake esikhogweni. Kodwa ukusidla isidlo seNkosi ungafanele uzokufaka esikhogweni. Alikho izwi elithi ngokungasidli isidlo ngeke ungene ezulwini. Kodwa inkinga isekuthenini wena ukumemezela ukufa kweNkosi zifike ngoba usidla isidlo. Kodwa sitshelwa lokho ukuthi kuyisono esikufaka esikhogweni. Kodwa kuba necala nomzimba weNkosi kuzobe usesikhogweni. Phakathi-ke kwabadla isidlo seNkosi ngalesi sikhathi khona uJesu amdabukelayo, athi yahamba indodana yomuntu njengokumisiweyo, kepha maye kulowo muntu ekhashelwa ngayo. uMathewu 26 abesethi ngabe kungcono ukuba kazange azalwe. Kunabantu abazelwe ngowesifazane nangowesilisa bezalelwe ukufeza icebo likaNkulunkulu. Icebo likaNkulunkulu liyamangalisa, akusiyona into enhle ngaso sonke isikhathi, kodwa liyicebo likaNkulunkulu. Icebo likaNkulunkulu lingaba inoma yini, kodwa mali icebo likaNkulunkulu akushithi ukuthi icebo likaNkulunkulu. uJuda wazalwa, wadalwa, wadalela ukukhaphela uJesu, okwakuyicebo likaNkulunkulu ukuthi akhashelwe, kodwa kwakuyisenzo esamgcinisa esikhogweni yena ngokusenza. Kube argument eningi-ke, abantu abaningi bathi ngoba uJuda wenza intando kaNkulunkulu akafanga esikhogweni usezulwini. Angikwazi-ke lokho, angikaze ngikuchazele, kodwa engikwaziyo ukuthi umuntu obulalayo esikhogweni. uJuda wabulala, uJuda wazihenga, wacommit suicide. Ngazi ukuthi umuntu obulele esikhogweni. So-ke ukuthi ukuphi-ke sesiyobona mase sifike ekhaya ezulwini. Kodwa mase lithatha izwi njengoba linjalo, uJuda wenza isono wabulala. noJesu wayengeke athi maye kulowo muntu indodana ekhashelwa ngaye azi ukuthi uzogcina ezulwini. Bangakusho-ke bonke abafisa ukusho, thina sithatha into ebhalwe ezwini leNkosi ngoba izwi leNkosi linjalo. Ngiyathandaza-ke, ngiyakhuleka ukuthi angabibikho umuntu ozokhaphela uJesu namhlanje ngokuthi adle isidlo kungafanele. Asisidli isidlo kunesono. Awusidli isidlo seNkosi ungazingcwelisile. Mhlawumbe ungasidla noma sewasidla akwangenzeka lutho. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi kuya ngokuthi sisevobani bese siba ne-effect noma singabi nayo i-effect. Ngakho-ke kusemqoka ukuthi ngaso sonke isikhathi lapho khona
ukufellowshipa noma ukhonza, ngoba ngikholelwa ukuthi abala endlini njengamanje akubona bonke abakhonza eNtabeni nabazoyizwa le nkonzo ku-YouTube naku-WhatsApp akubona bonke abaseNtabeni. Ngikholelwa ukuthi-ke ulazi leli qiniso ukuthi isidlo siya ngokuthi sisevobani. Uma wena ungcwele siseva umuntu ongengcwele siyakungcolisa. Uma wena ungengcwele siseva umuntu ongcwele asikungcwelisi. Ake ngiphinde le nto mhlawumbe nizwa. Uma wena ungcwele useva umuntu ongengcwele siyakungcolisa ngenxa yokungcola kwakhe. Kodwa uma siseva umuntu ongcwele wena ungengcwele asikungcwelisi siyakubulala. Ngakho-ke kusemqoka ukuthi ungalingisi uJuda. Uthi uJesu maye kuloyo indodana yomuntu ekhashelwa ngaye. Kwakuyicebo likaNkulunkulu ukuthi uJesu kufanele asifele esiphambanweni. Kuyicebo likaNkulunkulu ukuthi kufanele sonke sisindiswe. Ngaphandle kukaJuda ngaba sikho la. Yebo uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wamasu wayezodala omunye. Kodwa-ke masibheka uJuda nje ezuJuda ngabe asikho la. Wamkhaphela uJesu ukuze sisindiswe thina. Wena-ke uma udla isidlo seNkosi kungafanele uzokusindisa bani ngaphandle kokuthi uzilimaza wena uyazibulala na? Asiye kwabaseKorinte uqala chapter 11 verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela eNkosini lokho nenganinika khona ukuthi iNkosi uJesu ngalokho obusuku akhashelwa ngabo wathi abathi isinkwa wabonga wasitephula wathi lokhu kungumzimba wami osheshulelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Jesu ulindele ukuthi sisidle isidlo ngoba by so doing we are remembering him. Verse 25. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sizivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke nisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Verse 26. Ngokuba njalo nxa nidla lesinkwa niphuza lesitsha nimemezela ukufa kweNkosi izifike. Sengikushilo lo ukuthi uma udla isidlo seNkosi nimemezela ukufa kweNkosi izifike. Ngenze iphutha ngashiya ithawula lami. Ngithemba uhleli iduku alizuba amanzi enhlanhla wona mabili. Azuba amanzi kuze kube manzi iphakethe lonke. Verse 27. Ngakho-ke lo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha seNkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi leNkosi. Kodwa umuntu akazihlolisise khona-ke akadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha. Ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzela icala uma engawahlukanisi umzimba weNkosi. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele. Kepha uma besizahlulela thina besingayikwahlulelwa, kepha nxa sahlulelwa siyayalwa iNkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe. Verse 33. Ngakho-ke bazalwane bami nxa nibuthana ukuba nidle anolindana. Verse 34. Uma omunye elambile akadle ekhaya ukuba ningabuthaneli ukulahlwa, kepha okuseleyo ngokulungisa mhlawumbe. Funde ngathi ngafika emavesini engajwayele ukufika wona namhlanje. Uma omunye elambile akadle ekhaya ukuba ningabuthaneli ukulahlwa. Khona lento abantu abayenzayo ngazi bayithatha. Ukudla isidlo seNkosi ekhaya. Abantu badla isidlo seNkosi athi umuntu ngodla isidlo seNkosi nomndeni wami. Buzo wami wokuqala kuphezulu leNkosi elithi isidlo seNkosi sisidlela ekhaya. Ngoba nangu verse 34 uthi uma omunye elambile akadle ekhaya ningabuthaneli ukulahlwa
ngoba sidliwa la kuthenwe khona hayi ekhaya. Uma usidla ekhaya ungcwele yini wena ukuseva umndeni wakho ukuthi udle isidlo seNkosi na? Umbuzo wesithathu, usubanikile ithuba lokuzihlola ukuthi bafanele badle isidlo seNkosi? Ngoba uma wena ungengcwele ubulala umndeni wakho, ubulala ngezakho izandla. Elithi izwi leNkosi, owesifazane ohlakaniphileyo yakhe indlu yakhe, kodwa uyisulu uyidiliza ngezandla zakhe. Hamba umndeni wakho unesiqalelisi izinto azilungi ngoba wabanikeza isidlo seNkosi wena ungengcwele, awangabanika nethuba lokuzingcwelisa. Vele uzobanika kanjani ithuba lokuzingcwelisa na ungengcwele na? Isidlo seNkosi siyiNkosi uqobo lwayo. Angaze ngibuze izwi leNkosi. Khona abathatha isidlo seNkosi bayonika umuntu ogula esibhedlela lonika isidlo seNkosi. Obana babuthene esibhedlela, lwalithi ufuna kuthwana. Lo muntu njengoba unika isidlo seNkosi uyamnika ithuba lokuzihlola ngaphambi kwakhe isidlo seNkosi, ngoba isidlo seNkosi asimngenisi umuntu ezulwini. Kodwa siyamfaka esikhogweni uma isidla engafanele usidla, kodwa singenisa umuntu ezulwini. Angiyazi le practice iqhamukaphi, kodwa indala neminyaka seyasambe sokunika isidlo seNkosi sekuthugula kakhulu, uzozahamba angadlile isidlo seNkosi. Thatha umuntu omfaka esikhogweni umdlisa isidlo seNkosi sengazingcwelisile. Abantu bama-agents kaSathane benganakile bengaboni. Umnika kanjani umuntu isidlo seNkosi engengcwele engazingcwelisile engazivumi izono zakhe? Wena usidisha kanjani isidlo seNkosi ungazivumi izono zakho ungengcwele? Ngiyethemba senohlala ningi-understand abazalwane ukuthi angikhulumi nani nodwa, ngikhuluma nomhlaba wonke. YouTube uhambe endaweni kakhulu. Ngiyambona uNkulunkulu uyasebenzela uYouTube. Balokhu bengena kancane ekhaya lethu abathi basibone kuYouTube bayithanda inkonzo. Qhamuka umuntu esethi ngicela ama-audio ngoba kuyachazwa lapho ukuthi uma ufuna ukuthola ama-audio every day wenze njani. So siyambonga uNkulunkulu. Ngakho-ke kufanele ngaso sonke isikhathi uma ngimi phambi kwabantu ngazi ukuthi angikhulumi nabantu abaphambi kwami, ngikhuluma nomhlaba wonke. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Ngakho-ke kufanele umuntu azihlolisise ngoba isidlo seNkosi senza abantu babe buthakathaka. Uvesi 30 loyo. Ngenxa lokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele. Ingane ekhalayo ngiyacela nisuke nayo. Ingane ekhalayo ibanga umsindo iyangena ku-YouTube. Sifunde nje lokho mayiqala njengane ekhala sihlehle sinyakaze ngoba sona i-professionalism ka-YouTube, which is not right. Ngithele isidlo seNkosi senza abantu babe buthakathaka. Uyakhuleka umuntu akukhulekeki, uyakhuleka umuntu akaphendulwa. Ngiyethemba baphenduleka laba bantu abahlale beqhamuka kimi ethi babonsibande. Ngisindisiwe, ngibhaphathisiwe, ngiyamthanda uJesu, kodwa ngicela ungikhulekele. Yayizolo ukuthi siyakontradictana. Usindisiwe, ubhaphathisiwe, kodwa ufuna ukuthandaziswa. Umuntu osindisiwe wabhaphathiswa kathandaziswa ngoba uyazicommunicateela noNkulunkulu. uNkulunkulu akuyena owamfundisa, uNkulunkulu wethu sonke. So iyaphambana nje lento. Ngisindisiwe, ngivumile izono ngabhaphathiswa, ngicela ungikhulekele umfundisi. Akuhlangani lokho. Kufanele uzihlole. Awukwazi ukukhuleka umkhuleko ojika la kwisilini. Usindisiwe, wavuma izono, wabhaphathiswa, noma ubhaphathiswe endaweni ezingavumi izono. Ngoba kwezinye indawo kuyadlalwa ibhola insindiso. La ekhaya lethu nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, sifundiswa ukuthi umzalwane akazimele.
wazi ukuthi uNkulunkulu akuyena okaNsibande, owethu sonke wathi uNkulunkulu wathi uJesu wazofela umhlaba wonke. Ngakho there is no reason ukuthi kube nomuntu oyocelana nomunye umuntu ukuthi amkhulekele. Loncengo omunye umuntu akukhulekele. Uhlulwa yini ukuzikhulekela? Luyenza lezi zinto ezifanele ukuze nawe uziyele kuNkulunkulu wakho. Ngoba uNkulunkulu wakho akakusaba ukudalile. Uyafisa ukukhuluma nawe, inkinga yakho uzibuyele ngezolo. Simple as that. Bantu ke babuthakathaka ngenxa yokudla isidlo kungafanele. Abanye bayagula, siyabakhulekela basinde ngoba badla isidlo kungafanele. Le ndawo esimi kuyona ingcwele. Mhlambe sidizelela kakhulu umngcwele esidlweni seNkosi. Awukwazi ukuzodumisa, uphathe uhlelo, ushumayele, ufakaze ungcolile. Yizo lezi zinto ezidala exactly the same results. Uzoba buthakathaka kumoya. Uzogula enyameni sikukhulekela ungasini. Kanti wena uthanda ukuhlala udumisa nje uphathene nemic kodwa ukho ngcwele phambi kaNkulunkulu. Abaningi balele bafile. Ngiyazi ukuthi ngihlala ngisho le ndaba kodwa uNkulunkulu uthi angisho namanje. Ngoba abantu abaningi bahlezi baphumula emakhaya basebenza. Bazolokhu bethi up and down ku-YouTube. Ibageda mhlambe namhlanje abazoyigeda. Le yenzeka la ekhaya. Yazi ngihlala ngisho kodwa ngoyisho futhi kaningi as long gibeletha ngisho. Ngelinye ilanga ngithanda ukuqala umsebenzi. Ngathandaza ngathi Nkosi, ngiyacela ungibonise ukuthi leli bandla othi angiliqale yilona yini ibandla elifana nelaqala laseJerusalema na. Ngoba angifuni sengimdala, ngifuna ukudlala ukukholwa. Ngifuna ukwenza izinto ezingafanele. Phenduke sengimdala-ke mina. Bajabula kabaye bathi, "Hey mina ngaphenduka ngino 16 years, 17 years, siyababongela." Ngawukhuleka anginikwanga impendulo same time futhi ngakhohlwa ngoba sesicela izinto uNkulunkulu sikhohlwa. Kodwa kuhambe kwahamba iyacashana, I can't remember kwakuyinini. 2015 or 2014 kufika intombi nensizwa yephasika elithizeni. Beze ephasikeni sakhonza nabo emva kwenkonzo leyo basebengibiza baziveza ukuze babo ukuthi bakipitile. Ngabayala-ke ngendlela efanele ukuthi kufanele bahlukane. Uma bengafuni ukuhlukana abahamba otshela kubazali babo bayobabhalisa eHome Affairs. uNkulunkulu uyovuma umshado weHome Affairs ngoba uhulumeni ube kuNkulunkulu. Bekhala ngokuthi abasebenzi abanalo ilobolo. Ngathi ambani uxoxa nemindeni yenu ukuthi iyanivumela yini. Ngale kwalokho kufuneka nihlukane. Ngashiyana-ke nabo-ke kwadlula amasonto ambalwa babuye iphasika lingasekho kusuku lwesidlo. Awu ngababona mase ngishumayelile beza badla isidlo njengoba namanje sizobabona beza bedla isidlo. Ngakhathazekile ngeke ngikuhlalise phansi ngokuthi khona into engikwazela yona. Angikwenzi ngoba uNkulunkulu engashoyo futhi akazi asho athi angiphoqa umuntu uMondlela kaphoxana. Kwadlula kwakuyiSunday, the following Sunday yafona lensizwa. Babunsibande usibani banyana sengalikhohlwa negama. Useshonile, ugcwele abantu la ekhaya. Belulimi lwashona phakathi ngazama ukudonsa, khihliza amagwebo uthule manje. Cela umkhuleko. Awukwanzima ngaqala ngathi ngithi ngiyaqala ngiyakhuleka. Lashizo likhulu phezu kwami la. Wo! Usukumkhulekela lo muntu ubulawe yini? Ukudle isidlo ngesono eGibhithe. Bese ngiyawugoqa umkhuleko ngenzela lo ngilalele ngale angaboni ukuthi sekukhona indaba engizizwayo. Ugoqa ngawuvala kahle umkhuleko
ngathi hayi asithembe insizwa uNkulunkulu uzomphilisa. Ngahlala embhedeni ngathi ngigqoka. Ngangavala amehlo ngalingisa inkosi wezekiya ngakukudonga. Isasibona namanje leso sithombe ngihlezi. Ngakhuleka ngathi ngingawavalanga amehlo ngathi Nkosi uthi lo udwela abantu ngoba ingani sishonile. Futhi uthi batshelile abantu uzokhuleka ukuthi ucela mina ngikhuleke sebeyazi. Ngiyacela Nkosi wenzele igama lakho. Umphilisi. Ngizohamba ngiyobatshela ukuthi yini indaba umbulalile. Ngiyacela nje Nkosi yenzele lakhe igama phela. Aqeda ngimshomo amen. Sukuma ngaqedela ukugqoka ngaphuma. Ngathi mangibaka lapho ngqoke sesomkhulekela umnabazana laba beklina la. Ngibathatha ngongena uTini. Malingena yathi insizwa. Hey baba ngeke ukholwe ukuthi uNkulunkulu yena sayenzile sekwenzekile. Usevukile usephilile. Bagijima umqondo nje imothi uphiliswe imuphi umkhuleko wokuqala noma wesibili. Ngambuza ngathi thatha isikhathi esingakanani ngikhulekile. Ngathi hayi mhlawumbe 10 minutes. Ngase ngi-understand ukuthi uNkulunkulu uzwele ilizwi lithi Nkosi yenzele igama lakho. Ake ngabonga sakhuleka sabonga ngadlula ngahamba. Ngakhohlwa isethembiso ukuthi ngithe Nkosi ngizohamba ngiyobatshela ngoba siyakhohlwa. Buya kwangena inkonzo angikhuluma ngisho ngale enkonzweni uNkulunkulu wayisusa ngayikhohlwa ukuthi khona umuntu osevuke ekufeni. Uthembo lesine ngihleze emotweni ngilalele ududuzanani uyizwa. Uthe wena angivuse le ntombazana zohambe yobatshela ukuthi usela namanje awukazi uye. Ekwafika inyembezi ngakhala ngaxolisa. Phuma khona lapho ngafona qala ngiyeza lapho ngibona ekhaya yebo sikhona ngihamba ngawuthatha ngaqoka ngaqeda ngaphuma. Mangithi ngiyafika abantu bagcwele. Laba bantu benze njani manje sephinde wafa ngicha. Ngibatshelile ngoba phela uthe uyeza. Silindele uzosenzela inkonzo. Ngitangizelanga inkonzo mina. Njengoba ngila ufuna ukukhuluma nani. Kodwa ke ngoba sebehlezi abantu bafuna izwi kulungile. Kusho umthandazo omncane uNkulunkulu anginikeza ngashumayela ngaqeda ngozana. Nginikezeni indlu ngifuna ukukhuluma nani. Hayi ke ngihamba ngabatshela ukuthi kuzokwenza okwenzekile ngoba nazi isidlo GPT. Baphindanga ke babuya la. Baze baphila noma bakuphi. Kodwa engizama ukukuchaza wayeseyasho uNkulunkulu wathi wena owathi ufuna ukubona ukuthi leli bandla liyafana nelasendulo na. Lapho kaNananiya noSafira baqamba amanga phambi kompostoli bafa bangcwatshwa. Namanje baqamba amanga bezenza abangcwele bazodla isidlo phambi kwabantu. Yikho ngimbulalile. Ngathi ngiyabonga Nkosi ukuthi ngiphethe ibandla lapho ibandla elifana nelasendulo. Ngakho ngidonsa ngendlebe is the same God akashintshile kusenguye wasendulo. Ungasidli lesi sidlo uma wazi ukuthi kunesono esikuhlulayo. Uma wazi kunesono ongasivumile. Ngoba ngazi wena uzowuthola umusa. Noma uzongivumela ngikho ukuthi ngikukhulekele uma usuthule la. Asikhuleke. Baba ulungileyo babongcwele uNkulunkulu nomusa sihambe kobuso bakho. Ngiyakhuleka Nkosi. Kube lona lo yazihlolisisa abone ukuthi ufanele yini. Sengikhulumile Nkosi othi angikhulume. Yazi moyo ongcwele uyainterpreta kulona loyo. Uyazizwela yazihlukanisela ukuthi ufanele nasidle lesisilo. Siyabonga Nkosi udumo lonke lungu lwakho. Ngiyakhumbula lolo suku ngokusho kwezwi lapho. Wafike wathatha isinkwa wasihlephula. Wathi lokhu kungumzimba wakho usheshulelwe wena. Wathi mabadla abafundi bakho bakhumbule. Wathatha iwayini waphinde wabonga wathi kuyigazi lakho. Ngiyakhuleka namanje Nkosi ngiyacela leli wayini
ngiyacela ukuthi nalesi sinto kube umzimba wakho kusukela manje. Kuba yona loyo ozodla ahlunyeleliswe umuntu kamoya, ahlunyeleliswe umuntu wenyama. Siyacela kuJesu Kristu Inkosi ephilayo. Jesu Kristu Inkosi. Amen.